Wenganza kwethu, ngiye ngithi mina uma ngabe ufuna ukuba nolwazi olwanele ngendawo ufuna ukuba kuyona, ungabolenza iphutha empilweni lokubuza kubantu kanye nabo la, noma lokubuza kubantu asebebuya la uyafuna ukuya khona, ngoba iqiniso lempilo lithi abantu kanye nabo la abazokutshela exactly isimo sala ufuna ukuya khona, but bazokutshela ngendlela bona abacabanga ngayo noma ngokubuka isimo la abakhona kanye nawe. Futhi ungabuzi kakhulu kubantu abasebebuya khona, ngoba abantu asebebuya khona bazokutshela indlela abashiya isimo siyiyona nento ekuyiyona eyenze basuka la basuka khona. Uma ngabe ufuna ukuba sendaweni ethize, ovamise ukubuza kubantu abakuleyo ndawo ukuze bezokutshela into eyenzakalayo ngaleso sikhathi. Uma ufuna ukungena kwe-relationship, musu ukubuza kakhulu kumuntu osingile, ngoba umuntu osingile uzokutshela kakhulu indlela acabanga ngayo yena ngoba ubudlelwane, ngoba akekho phakathi kubona. Futhi ungabuzi kumuntu onyiswa umjolo, ngoba umuntu onyiswa umjolo uzokutshela izinto ezimshayile noma izinto okuyizona ezenzeka ukuthi aphume emjolweni. But buza kulabo bantu abaphakathi ebudlelwaneni ngaleso sikhathi ukuthi kuhamba kanjani. Uma ngabe ufuna ukuqala ibhizinisi, musu ukubuza kubantu okanye nabo abangaliqalile ibhizinisi, ngoba bazokutshela indlela abacabanga ngayo ukuthi lingase lihambe kanjani. But ibuza kubantu abaphakathi ebhizinisini. Futhi ungabuza abantu aseke bayizama ukuba sebhizinisini, ngoba bazokutshela kakhulukazi izinto ezibashayile ukuthi ibhizinisi yini, bakubekela ububi bakhona. Uma ngabe ufuna ukungena emshadweni, futhi musu ukubuza kakhulu abantu abangekho emshadweni, ngoba wonke umuntu ongekho lapho futhi ongakaze aye khona ukutshela indlela yena acabanga ngayo nendlela abona ngayo. Futhi ungabuzi nakubantu asebesuka khona noma abantu abadivosayo, ngoba abantu abadivosayo ibona kanye abazokutshela izinto eziningi okuyizona ezimenze wakho leso simo akusona. Kepha kubuza kubantu abaphakathi ngaleso sikhathi. Uma ngabe ufuna ukuba sendaweni ethize ngolwazi olugcwele futhi uphephe, imvamisa wobuza kubantu abakusona leso simo noma abakuyona leyo ndawo ukuze bezokutshela into eyenzakala ngaleso sikhathi, nothi abantu abakanye nawe la ngoba bazokutshela indlela abacabanga ngayo, nothi futhi asebebuya khona ngoba bazokutshela into noma isindlela abashiya isimo singakhona.